I've been told emazweni ngizodideka noma inini yebo igama umalasini ngochazela ngenye imini. Hey wena, awusilethele itiye la. Ey, umuntu omele itiye Akunayo ngomele asize. Yabona ukuthi mina usemncane right kanjani? Yasihlonipha yena impela. Hey, sibonge dadewethu. Siyabonga. Hayibo. Wena. Itiye ngenashukela kwenze njani? Awusho bhuti. Uyasebenza? Cha. Ngicabanga ukuthi ushukela uzoyithenga yini? Hey wena. Ayikho nje lokho umuntu omdala leyo. Wena phawulani ngoba niyafana nje. Bonga ukuthi ngilifakile i-T-bags. Bekumele ngiphale lobu mnyama bakho ngibenze ikhofi. Yabona ukuthi ungasebenzi ngalezi kudela kanjani? Hayi. Yabona mfethu. Into inhlekisi. Mfethu abazivele azivele sekumakhosi. Siyofuna inhlanhla mhlawumbe sona nako super bet. Yazi uqinisile. Ngoba phela futhi nentombi sinazo. Ukuthi kinga-ke le iy'ntombi zethu asikwazi ukuyi-provide financially. Hayi mfethu azivele sihambe. Hayi asambe. Mhlawumbe soyithola soba nenhlanhla siyithole. Oh ngaze ngagodola bo ngihlele elangeni. Eyi Awusho baba. Why singadla amakhelesi la ekhaya? Ngoba njalo kamakhelwane bayawadla. Uyazenza njani? Gijima uye kamakhelwane. Ufike ubabuze ukuthi why bengayidli intshela yophuthu ngoba la ekhaya sihlezi siyidla. Awu. Ngathi nami ngisapatanisa ukwakha Nkosi. Tshela indaba amakhelose. Mkhulu, sacela ukubuza. Why ningayidli intshela yophuthu la ekhaya? Ngoba ekhaya sihlale sidla njalo. Mfana, imizi kayifani kanti namandla akalingani. Oh, ingakho uney'ngane ey'ncane engathi ezephela. Ile nto yakho udla amakhelosi. Fanele usijoyine nathi kuphuthu. We mfana, usuzoshayeka-ke manje. Hamba la, hamba la. Habe, ngale bhadi lami bo. Yini lona lo? Ake nisho, niyazi amakhelosi? Yebo wena mfana. Ngiyabingelela. We kwaphawula wena. Awunayo ngisho inhlobo yokuthubisa uyalwazi. Wabona engathi uliphuzu ungayibona usemelile. Hey Westdale. Kuyayisa lokho kumfanyana kufana nomi nona. Wena bhuti wentshebo, uyabonakala ukuthi lo muntu wamahwewu futhi lo wabhanana. Hey yadelela lokho. Ngane zanamhlanje. Hey asambe nendlela yethu mfethu. Qhubeka. Makhosi. Sicela usisiza la. Sinamabhadi. Eh mfana. Kwanuka itiyela nje mfana musondela ngakumina. Awushonele mfana. Awushonele mfana, awushonele mfana hayi. Cha makhosi njengoba bese ngishilo nje. Hayi wona hayi kumnyama makhosi. Hayi kufuza wena mpela mfana wami. Nikhala ngani ke? Makhosi ndlondlo ezinkulu. Into nje esizoyifuna thina soyifunela nje umuthi wenhlanhla. Sithi ukuwina ko Superbet nako Betway nako Hollywood. Hayi. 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 Hayi mfana wami. Amadlozi ami amthembi lo mfana lo. Amadlozi ami amthembi lo mfana, aphume lo mfana le ndlela. Awuphume ndoda khona ngizokhipha umuthi. Hayi. Ngiphume. Mfana phuma mfana khona ngizosebenza mfana. Ukhipha umuthi. Phuma mfana. Amadlozi ami athembi inhlamo mfana. Hayi. Lona inkulu madoda. Nina mani ushimshane. Khaya mfana nifuna umuthi wenhlanhla. Awu makhosi sifuna nje ukuwina nje. Sesikhathele ukuzwa amakhosi. Okay bafana bami. Yonke inkonzo mfana bami. La. Ok, okugquma lo. Makhosi. Igqume ngawo lo muthi lo bafana ngitokala la. Plastic. Ngihambe nayo ugquma mfana nizoyibamba into enifunayo. Yabona ke lo. Yabo le mpande le mfana wami le. Makhosi. Inkulu le mpande yabeza. Nizoyihlukanisa phakathi. Nizoyifaka la nibophe ngentwana endwangu. Makhosi. Gqoka into enemkhono emide. Makhosi. Kuze imendla hlezi ikhona. Makhosi. Injalo-ke bafana bami. Inhlanhla yenu bafana yamali yenu. Makhosi. Imali iphansi mfana. Makhosi. Akubongwa bafana, awubonga umuthi mfana. Hawu. Akubongwa bafana. Hawu, sobonga Superbet makhosi. Hawu, sekuqondile ke siteku manje. Makhosi kodwa uyangijwayela lo makhosi lo. Ngoba silitholile nje usizo siteku, sikhohle indaba yokujwayela sami. Hayi kodwa uyangijwayela. Awungasho ngathi ngizowathola laba. Batholile namhla. Cha abantu bangadla ingane zale ekhaya. Badlale ngathi bangayikhokheli. Ha, phezu kwabo bafana bami. Asiye ngabo. Asiya. Hey ndoda yazi umuntu uleli phansi phela. Yazi ngiswele ngisho imali emebhora. Hey wena ungcono mfethu. Hey uyazi mina ngino 13 days ngingabhemile. Hawu ndoda. Kanti le 22 nayo iphele nini wena? Hey mfethu iphele izolo mfethu kodwa nangu umshana mfethu esitolo mfethu sikhala ngingena. Yes sinawana ethi imali la. Imali? Yini imali? Wena nyoni ungasenzi ilima wena lesa la imali. Inyoni. Nginenze ilima. Nikhuluma ngani vele madoda? Ye wena. Awulise le mali othunywe ngayo la ule senze ilima. Njengoba unekhanda elingaka, iyona into oyicabangayo. Hey girls, hey keyisi lokhu sinawana. Lutho-ke, wena nobumnyama engathi ikhofi. Imini yonke nihlela niye emsebenzini, nilengisa igazi. Simani. Lengane ngabe eyami ngempela. Awuthi kuwe ngizume. Ngibanjiswe ijazi emini ngabhala. Yazi lengane akukho ngisho nokugodwa okufana nami la. Okusalayo ngowakho noma singangafani. Hawu. Baba, awusho. Why uzaca nje? Noma ingoba uma wakushiya? Noma ingoba usebenzi? Oh, sengiyabona. Ngoba usamncane wawuncela nezimbuzi. Maye ingekho imbuzi ezele. Wawuncela into ezimuncu, ovinini, nolemon. Wena mfana uzohamba la ekhaya. Ngiyakutshela, ngimfunga ugogo ozala umalumekazi usibali kamkhulu. Ngiyakutshela. Mina angiyindawo wo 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 wo. Yazi sitako sengihlangane nabanye usinyawana. Ngathi 1 2 1 2 babaleka. Oho, Slu. Ayi, kwasuka ke lokho. Ayi. Kwasuka ini bafo? Yazi wangikhumbuza izikhathi zami ngisabamba inkunzi 15 years ago. Ey, yabona ke Slu. Kanti uneminyaka emingaki? Ngina 10. Kodwa hayi asikho ke lapho. Yazi laba abafana ngibashaya ngesicima esibi kabi. Yabona wena, namanga. Ishwama ne-rebooster, into engahlukani. Izwa mina ke bafo. Imini iking yasemaphephetheni. We, Slu, awuzwe nje mina ngiqonyiwe. Ngisahamba ngisawubona umamncane wakho. Usakulezi iy'ntombi zakhe ey'hambisa kwempisi. Nobuso engathi punish bank nephuza face. We, sala monasi. Hamba! Hayi ngeke baba uqede uqede isikhala umcamelo wami. Hayi ngeke baba. Hey baba, umcamelo wami. Hey, Umcamelo wami. Hey baba, hey baba, singaxola umcamelo wami. Hey. Uzothuma laba bafana. Sixabane ngomcamelo wami. Sidewu. Nawe siqhamu. Hey, sikhuluma. Hambani. Nesitobheni. Niyohlangabeza lo mfana lo. Uxolani. Uyayizwa? Hey ndoda, mhlawumbe umuntu usiyahlanya nje. Uthi akubona upotiyane lodumayo. Nami angiqondi nombhotiyane noma ikhuluma ngempela. Hayibo. Sidewu. Nawe siqhamu. Hambani, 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 hambani. Niphathe ibhala. Nomhlangabeza nezikhwama zakhe. Ntshena nina. Hambani ke manje. Hambani kubona. Ndoda uyezwa? Le nto ingasamisola noxolane esitobhini. Uyamfuna masineke. Hayibo. Asambe ndoda. Hayi ngeke aqoqa asihambe. Kodwa uzobaqoqa ngendlela. Hey. Hey, Asibhala. khona uyafuneka ekhaya. Uyafuneka uxolane ekhaya. Uyafuneka uxolane ekhaya. Uyafuneka uxolane ekhaya. Hey, Wesikabu. Hey. Buya. Wozala. Indawo. Yini? Lena. Yini lena? Isihlahla lesi. Hayi unamanga. Isihlahla lesi awusibuke. Asifane isihlahla lesi. Isihlahla. Isihlahla. Isihlahla lesi. Isihlahla lesi awusibuke. Isihlahla esinjena. Kodwa hayi uqinisile nawo namahlamvu. Masine kanti wenze njani? Abasafiki la bantu angithe abangihlangabeze. Nalesi sikhwama siyasinda futhi labafana nibenze njani? Hawu, madoda amakhulu senifikile. Hawu sesifikile ndoda. Ewu, la ngisinde nayi isikhwama la, weniphathini nasi isikhwama lesi. Lungileke mfowethu. Hey. Hawu, madoda, seniyahlanya yini? Ha, nangoku umuntu, nangoku umuntu. Ngempela. Yenza kanje, thwala yena, letha la ibhala. Jesu! Hawu, madoda. Hawu, madoda. Seniyahlanya yini? Jesu! Hayi bo, madoda kwenze njani? Asibhedele. Umuntu athi siyahlanya sibadala kanje. Kwenzakalani? Ah, wo. Sifikile endlondleleni. Sengizokwalwa. Faka phakathi, faka phakathi. Ngena, ngena. Oh. Eish. Hawu, sesifikile endlondleleni. Awusemfele bafana bami. Yeah. Ah, aniphuthume bafana nesitolo. Aniphuthume ningene. Jesu! Hawu. Hey, we baba. Ndodana, awuhlale phansi. Khumula nesiqondo ndodana, ungasimele ukuthi uyimfana enkulu. Ya, Awusho, sebeyahlanya yini labafana ababili? umthi wamsebenza ngempela-ke manje. Sidebu! No Sinqamu. Uzangala bafana. Lamakhosi uyahlanya yini? Sesitulo. Usuka sithume. Uthume esitolo. Uphinde uyasijikisa uthi asibuye. Inkinga yakho anti kuphi vele? Anishoni, nithunywe nesitolo. Hayibo. Kobe sithunywe nesitolo. Akona amafutha. Condom. Hayi bo madoda. Niyahlanya yini nina? Wena mfana, weyisaka wena yazi. Okwesithathu ukuthi thina siyahlanya. Asihlanyi thina yazi. Sokubabaza thina. Sokukhahlela yazi. Hey Marad. Awubona ngithenga ikhophi. Thulethu. Hayi, siyabonga mnumzane. Kodwa thina asiyithengi icoke. Ngcono kuthenge u2 liter we drink. Oh, oh hey. Hayi, engathi ibuya kakhulu ke la etepeni. Bafana bami. Ilokhuzana icoke kuseyiyona idrink. Uma nifika esitolo nithi sicela le drink ebizwa ngecoke. Nifike nisho njalo nje esitolo. Awu. Pho bungasho ngani? Hayi le ndoda. Hayi. Yazini, 2 minutes sobe sesibuyile. Ayikha. Lungile. 2 minutes, 2 minutes. Sangula. Yes, ngabapwa. Oh, chofa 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 chofa. Makhelwane. Oh. O makhelwane. Ay, magic magic. Usufunani manje? Usufunani manje? Hawu. Mfethu, ngikusanda kunikeza 24 yamaqanda, ngakunikeza 10 kg ye-rice, ngakunikeza omasobho, ngakunikeza i-10 kg ilokhu i-5 kg yenyama. Yini engamanje oyifunayo? Hawu. Kanje le ngungumbane yakho edla kakhulu. Jesu! Eliyadla lesa silokazana sakho. Yazi uMasine ngangithandani. Ngithanda Beka la, beka beka beka. Uyawungena. ngithanda ukuthi umdelela kanje nje uDabhazi akekho. Ngoba ukuba ukhona, hawu uzoyisholo wena. Kodwa ka angizile ngalokho Masineke. Ngisazocela mfethu ungiphe nje okwamakhathakhatha eyinhlanhla. Ay, magic mfana wami. Dakhokho mfana ehlosini. Fani nokunana. Oh, Masineke, yazi enza njani? Ngiyacela makhelwane. Ngiyacela makhelwane. Ngisacela ungiboleke noma u100 rand nje kuze ngizophuma ekuhluphekeni. Ungiboleke u100. Ngiyangihlukumeza abafana bami. Hawu, umakhelwane wena. Makhe. Oh, Uyangihlukumeza. inuka idlozi iphuwela imnyama futhi. Okay. Wona kubonga. Masineke, senginayo imali yokukhokha mfowethu. Yeah. Sesingangena nje. Okay, ngikusize ngani? Into engifuna ungisize ngayo wena Masineka, okuwumakhosi siseduzini makhosi. Ngifuna ungisize makhosi nge ukuthi ungikhiphe ekuhluphekeni. Angazi ukuthi uzongisiza kanjani as long nje ngizophuma ekuhluphekeni. Uyabo, nayo imali yakho mfowethu angiyibeke la. Okay Magic. Ngikusiza. Azona. Njengoba uMagic, angeke usazoba uMagic manje. Suzoba uMagic Slap. Okay Magic, ungeza umuthi. Yeah. Uzawubamba inkunzi ngokushaya impama. Ushaya impama makhosi. Yeah, yeah, yeah. Kodwa makhosi abantu bazongishaya. Shiya phela mose ukuhlupha. Oh, okay makhosi. Abantu bazongishaya makhosi mina ngiyigwala kabi. Angive ngisaba. Okay, yabona Magic la. Yebo. Akekho umuntu ozokushaya. Makhelwane omakhosi. Akekho umuntu ozokuthinta. Yebo. Wena nje ukwakho ukusebenzisa impama. Ushaya umuntu ekude. Njengoba Bluetooth kanje, ubona usenda. Impama futhi ngiyithumela ngingafikile ke. Ungafikile kuyena umuntu amthinte. Makhosi. Njengoba ukulingisa, uma sithi umemeza umuntu ophesheya kweyilwane. Makhosi. Sibanibani. Ubusushaya iyakhala kuyena. Hayi ngathi sozwana. Nakubona kuzoba njalo ke. Hayi ayikhala. Makhelwane. Kodwa ngibona kwana mfana wami. Ya makhelwane. Njengoba kuzisinto sokuphila nje oshishane madoda onje nebhasi madoda ngibiza bona umfana mvelile bafana bami. Thamsanqa. Hayi bafana bami ngiyanazi nahamba nenzima bafana bami nahamba nenzima la ekhaya. Nindlozi elihle nina bafana bami shiya bafana. Wena manje asetshenzwa la nahamba nenzima bafana. Sebenza! Awu! Nje nebhasi. Ngihlala kuyena manje ndimnamathelele umfana manje. Ngihlala kuyena manje. Makhosi. Umfana ngihlala kuyena nje nebhasi. Makhosi yangena imali makhosi. Bonke bafana bami. Nina nje nidila naye njengamanje. Hawu makhosi. Ngihlalani kuyena bafana bami. Makhosi. Kodwa mese ehlupha nibuye bafana. Ngizongitshela. Makhosi. Ngiyamphuca yonke into. Wena. Makhosi. Osa. Yona Imali mfana. Sebenza manje. Siyathakatha. Sengivalele makhosi. Thika nje mfana ngizobona zonke izinto zakho. Hlala nikhona nisebenze nabafana bami. Hambe nikhona boshingishana. Bonje bebhasi. He. Akube njalo. Lena idla enkulu nina. Aso mfana msekulight. Sengingaqaqa makhosi. Uqaqa mfana. Konke sekumsho. So bengingahamba makhosi. Uyahamba mfana. Sekuyasebenza. Kuyasebenza yonke into kuwena. Akubonga mfana, akubonga, akubonga. Akubonga makhosi. Akubonga. Lo 100 ongiphe wona ke Hayi, makhosi. shiya, shiya. Hawu makhosi. Shiya mfana. Hayi, shiya mfana. Awu, ngicela ngipha noma ihlale elilodwa ke. Uzoyiqhatha nedlozi nje lokhu Okay, ukhuluma okay, kanje. kulungile makhosi. Ngitheste ngawo makhosi. Fufa mfana. Hamba mfana, hamba mfana, hamba mfana. Ndoda enkulu Jehova. Into namhlanje kusebenzekile namhlanje sibamba abantu abawu-3 bonke. Awu mfethu ke ayikusenzeli namhlanje. Ukhiphe mfethu. Kushekile wabuke lamafoni mfethu. Hey, Ha, mfethu ha. Hey bo mfethu Samsung le Iqhubu S4 ndoda, ha mfethu yabo le sedasa 15 rand. 15? Yeah. Hey ndoda. 15 rand le. Nayo Redmi la bese uyishaya malini la 40 la. Yeah. Bese kuthi le Nokia le noma soyishaya noma 24. Kulungile bafo waba mene. Hey, usho usizothola ne-20 namhlanje. Hayi. Sho kanje? Hayi. Kanti-ke wemadoda lo amafoni nizowabeka la. Ngale kwalokho nizozwa ngento eshisayo. Ye wena Magic. Bocabanga wena ucathi wena wabamba thina inkunzi wena. Wena. Ba, yini eshaya? Ngithe lethani lo mafoni kumina or else ngizoniphinda futhi ngento eshisayo. Nizama ukwenzani? Awanizami ukubaleka abafana. Ngiyonishaya ngiyonishaya kuyoduma indlela. Jesu! Kuyoduma indlela. Lethani lo la lo mafoni. Letha khetha letha. Okay ke. Uyaletha? Letha le enye. Hambanda. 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 Ha. Hey, wadla magic. We magic. Oh, kekele bantwana. Yona. Awulokhu uze mfana wami. Awuhambe obiza umfowenu ngala, uxolani. Yebo, Ubuye hayi. nayo. Kwazi Hayi, ukuthi- ngiyezwa. Sizokukhulu. Hayi, angiyezwa. Okay. Yebo. Kumbe isigqoko mfana. Ungena kuleyo ndlu uhloniphekile. Hey matatala. Ngixolisa futhi uniphazamisa. Lento engifuna ukuyinitshela yona ngikhulume nani bafowethu. Ya. Yabo lo msebenzi lo engiwenzayo. Hayi siyabona, siyabona. Wona umsebenzi esiphila ngawo la ekhaya. Into engifuna ukuyisho kunini kodwa ukuthi mhla fika lezo zinsuku zokugcina kumina. Ngiyafisa ukuthi nani bafowethu ngani zami niwubambe kahle niwuphathe ngendlela. Hayi mina baba, hayi angiboni ukuthi ngingakwazi ukuthatha lo msebenzi wakho. Mhlambe ungcono wena ukhekhe mina ngiyasebenza ngala eGoli. Hayi Xolani, mina ngeke ngikwazi ukuwuthatha lo msebenzi. Ngeke ngihlalele amathambo nje usuku nemini. Hayi bo baba. Kanti iqiniso yini? Manje ngempela ngempela kusetshenzwa ubusuku nemini. Xolani, ucabanga ukuthi uma wahanjiswa yini la ekhaya? Yabona nakhekhe. Safanele ngikushaye ngikufake induku kabi kabi mfana wami. Yabona khekhe lami. Woqaphela amazwi akho wakhuluma mfana wami. Wangibhula ngenduku le embi. Mkhulunyanga, nginenkinga la manje ngidinga usizo lakho. Imkhovu yakhe isifika ngisho emini yini le? Lena hlephu, lento eqine ngathi idla ukhonkolo. Awuyibheki nje ukuthi uzaca kanjani. Ngathi wasindla kuzona zonke izifo zakulo mhlaba. Yeyona mfana. Uyadelela wena. Udinga induku nje futhi. Ngcono mina. Wena udinga ukudla izinto ezi-soft. O-marshmallows, o-ice cream, yogurt, atramel. Indlela oqine ngayo, ngathi udla amatshe, uphuthu, cement. Yona mfana. Awubingeleli ngani? Mangikubingelele uzokhuluphala yini? Buka lengane yakhe izacile. Oh, shuthi la ekhaya ikhono leni ukuzaca. Yabona mfana, ukushaya ngempama ebuhlungu kabi mfana wami, uzogxabha lezo ziqhomo zakho ngiyakutshela mfana wami. Yabona nje wena nomningi ngale ngathi ungishaye ngempama ngamane iqephuke. Ziyabonakala futhi ukuthi igcwele usizo. Hey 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 kuyadelela lokho. Yena mfana. Ufunani? Ngifuna umuntu wokuphasa. Yazi ngina 20 years ngise primary school. Yena mfana, kanti uneminyaka emingaki? Ngina 12 years. Habe. Yena mfana. Hey. Kanti Mfana uzoganga la. Shayeni. Abafana banamhlanje intombi esiphethe kahle bathi yazitshela yona. Yona mfana. Uba negama lakho? Igama lami Igama lakho. Uyabona Sideko. Selokhu ngazalwa ngo-19 Maye babu. Ngiyaqala ukubona umfana omubi kanje empilweni yami. Yimbi le nsizwa. Ayomubi Hayi, mfana, ayomubi mfana wami. Yimbi le nsizwa. Futhi hayi ukuthi umubi. Uyabona wena ngathi wakhiwe ngekhombo yembiza yokukhipha ibhadi. Waphinde wakhiwa ngensila yamaphara. Ayomubi mfana wami, umubi. Yazi ngathi ingane kaMugabe. Ubuhlungu lona. Ayi ubuhlungu umubi. wena. Yazi wena ubuhlungu wena. Ngathi uyi-punching bag, umubi. Hayi khululeka. Yabo ngoba ngifana noStewu. Yonke into oyisho kumina, uyisho kuyena. Weyisa mina kanti wena. Weyisa mina. Hayi. Angimane ngihlale phansi ngoba ngathi ziyakhala manje. Wesideku. Kanti wena muyibuka umuhle yini? Ngoba phela wena wakhiwe nje kabuhlungu kabi. Yazi ngathi imbizo yokukhipha izipoki. Ngigcwela. Oho, uyalo. Uyaphinda futhi uyangizuma. Yazini, ngoba uyangizuma. Asivele siyoqedela ekhaya lempilo. Asivele siye ekhaya. Asambeni. Asambeni. Hayibo. Sesiyositolo i-drink. Sesitolo drink. Bathi ziyayitshela, ziyayitshela. Ziyayitshela. Ngeke baba. Ade sigije manje. Ilanga liyashisa. Ngeke baba. No drink uyajuluka. Hey, awubo ujulwane. Mhlawumbe usukhathele. Ngeke awubeke. Awubeke. Awume kancane sinqama. Awumi. Awuthi. Uyajuluka. Othi ngibo. Uyajula. Unosawo. Ujulukile. Ujulukile. Apha trick ujulukile. Lapho usukhathele nje nawe. Yazi ukuthini? Eh. Azibona siyisule. Mina sekhona nomoya. Indawo ukujula. Ey, yabo nje. Hayi. Sungcono wena nawe. Nawe sungcono. Hayi, asihambeni manje. Akusaqhamuki lutho la. Kwengifuqe nje umuntu ngempama. Masine kuyangisebenzela madoda. Ayikuthuli. Oh. Ngifuqe lokho okuzalwa uMasineka ngempama. Shaya lokho kushaya okuzalwa yena impela uMasineka ngempama. Shaya inyanga ingane yenyanga. Hayibo. Yini lengishayayo? Yini lengishayayo? Hayi ngeke. Ngishaya ngeparoli. Awuthi ngiqale phansi. Ntombi esiphethe kahle wathi uyayitshela yona. Lezi ilima lezi mayibuya manje esitolo. Ngithume nini? Sekuze kwaphela 8 hours. Kodwa ayibuya esitolo, angizoke ngizwe imanga. Hayi ngizoke ngizwe. Ake sesibuyile ke. Njengoba njengoba esishilo ukuthi 2 minutes bese sesibuyile, sesifikile ke manje. 2 minutes. Sekuphele 8 hours nihambile. Kodwa futhi nibuya udrinka niwuphethe. Inkinga baba bekushisa yabo. Sijuluka. Sesikhathele futhi sase sihlala phansi. Kuthe sekwehlile ukujuluka kuthina. Sase siyahamba. Udrink ke sabe sawushiya wona ngoba busajuluka. Yabona noma uthu niyangibhedela into enikhuluma nje into engekho nje nhlobo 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 nhlobo. Hambani la, hambani. Washaka bhama azothi namakhosi. Awu ngadla mina. Awu nkosazana unjani? Ngiyaphila njani? Ha ngikhona wazi wamuhle. Ngiyabonga. Lalela-ke ngizokushela. And uma ngikushela wena uzongiqoma siyezwana. Meaning ukuthi ufuna kuqome ngenkani? Hayibo that's what's happened bhuti. Lalela-ke siyaqala-ke njengamanje. Ngiyakuthanda. Hayi angikuthandi mina. Ngikutshelile ukuthi izokukhalela. Ngithe ngiyakuthanda wena. Nami ngiyasho nje ukuthi angikufuni. Ngithe ngiyakuthanda. Angikufuni, angikufuni mina. Lungile ngiyakuthanda. Nazo. Sithandwa sami. Yebo lapho. Lalela-ke baby, yabo mese ngikufuna. Uzozwa ngempama nje ongakazi uyizwe empeleni yakho. Ungapheli u5 minutes ungaphumile. Ngoba waphuma u5 minutes, waphela u5 minutes, ngizokuphinda ngenye futhi. Hambe kahle sithandwa sami, ya. Okay baby. Nazo. Awutyaphazi, ngiphethe wena. Kungcono ngoba ngiyiphethe mina. Futhi kuyacaca ukuthi ngingane yaMagic. Lo right? Angikho right. Bakwenzeni? Ngihalela ikhokhi. Ungayihalela kanjani into engeke uzuyithole? Khipha nje lowo mcabango. Khiphe. Ngoba ngeke uyithole ngempela lena. Slow. Utapazi uyambona ukuthi akafuni umphuzo. Akafuni nje umuzwe ukuthi uthesta kanjani. Slow. Ikhona impongo owayibona uza ngala? Lutho-ke. Ahha, stoti wena lo nukayo. Onuka iphunga lempongo. Hamba ogeza, hamba ogeza. Useke. Umasineka wanginika iplan. Wathi angibambe inkunzi ngempama and kuyangisebenzela. Engathi hey bo. Umasineka uyayithola imali lapha esigodlweni. Ha. Awuthi kwengigcwalisele yena ngike ngibambe inkunzi. Mengathola le mali amasineka ngiyokwazi nokushintsha ingubo zokugqoka. Ngifuqe ngempama. Masineka. Ha, Masineka. Mnganami, lalela into ozongenzela yona nje mfowethu. Uzoletha yonke imali elapha esigodlweni or else ziyakhala mnganami. Hey wendoda. Awulingi uyiqala into ongeke uzuyimele la. Uyezwa? Noma sina ngiyabona mfana wami. Awungazi kahle wena. Awungazi kahle. Awubambe la. Hey, abafana bangakwazi ukuhlela into zabo. Cabanga, ngicabanga ukuthi yena angashaya mina. Hayi, wena umbona ephekwe yimina la. Hayi yalo, ngizomgila la. Gila. Ngiyamphuca. Phuca wonke la mandla anawo. Ngikhulume nabadala iy'nyanya zami la sami ngiy'tshele. Hey! Hey hey hey. Yonke enkulu. Ena. Aha, khuluma mina-ke manje. Ubatshela kahle bezwe ukuthi ngithini kubona la. Oh, nina idlonto ezinkulu oshishana onjini ebhasi madoda khuluma mina manje. Insimbi kayigubhe. Banekeni magic nimphuca yonke la manje. Setshenisa usilo jikela thina. Hoyi naso. Wena nkosi. Mina nginasigwili. Ye ngithembele kuso. Awuyazi timer sengizweni intombi. Ayi, yabona mfana wami, angikuthembi impela ukuthi wena uzalwe mina. Kodwa uma usukhuluma kanje, hayi sengingakuthemba-ke manje. Uma usukhuluma ngeyintombi, sizoyinika nayo i-present. Wena baba udlala umona nje uyazi ukuthi umama wakushiya ngoba uyihlupheki. Buka nje awunawo ngisho u-2 rand wamabhika. Hhayi-ke awuthi ngivele ngikugcwaliseleke mfana. Eish. Hayi kodwa kulungile kulungile asiyeke la. Kodwa phela mfana wami lokho wena akuhlangani nakho. Yazi yini mina esengifuna ukuyazi manje? Ubani intombi yakho? Nami angazi baba ngoba ngisashile iy'ntombi eziwu-2 ezokuqoma kuqala iyona ezobe isiyintombi yami. Okusho ukuthi vele lento okhuluma ngayo vele ukhuluma ngento engekho awunazi intombi wena. Vele wena baba udlala umona nje hlampe nomama washelelwa abangani bakho. Kuba uwedwa hlampe awungeke uzumthole. Uyabona wena uzohamba la ekhaya. Angifuni ukungasho. Sekusele kangaka. Kusele kangaka. Angikuthandisisi futhi kahle mina. Wengane yami nje wena. Awusho. Ngoba intombi zakho. Yabona-ke baba usuyaqala ukukhuluma. Iy'ntombi zami una no-Elihle. Ubani? Una. Una lo delela kanje. Mhlawumbe usho omunye una wena. Una ukuhlaza kaphela una yadelela una. Mina ngeyisa ngani? Hhayi abantu abebethanda ukungisukela. Umuntu engangisukeli ngoba nayegqoka iy'ngubo ayithengelwe ubafa. Uyabona-ke, yingakho ngithi ukuhlaza. Yingakho ngithi ukuhlaza. Uyathanda ukukhuluma indaba zabantu, uyathanda ukukhuluma into engakudingi, uyathanda ukukhuluma iy'mfihlo zabantu. Okay, angisakhulumi ezabantu, sengikhuluma ezakho. Waphasa esikoleni? Hhayi-ke, ungangibhayizeli. Ungangibhayizeli, nginzima kakhulu-ke mina esikoleni. Matric, ungitholele i-answer ye-x. Mengithi 2x is equal to 4 kuphuma ba? Awungeke na. Awusumbuze enzima kangaka. Ngeke ngeke. Awuze la kulezi ezingane na grade 1 umbuze zona ongcono. Oh, ngiyakuzwa-ke Dabhas. Matric, mengithi 1 minus 1 kuphuma ba? One. One, one minus one. Hayi bo asikho isibalo esinjalo. Yabona menzela isibonelo. Okay Magic, mengikunika igunya elilodwa, phinde ngilithathe, usala naba wena. Unginikeza igunya elilodwa. Uphinde uyalithatha. Nakanjani senami lizosala amafutha ezandleni. Jesu! Lizosala acwebezela izandla amafutha. Wesenamile lo uthe wena uyintombi yakhe. Hayibo, mina ngintombi yatapaza, shwele ngiyalingwa. Hayibo, Magic unamanga. Ngiyazi lento akhuluma ngayo. Useyaphika bese lona. Useyaphika uselabile. Uthe lona wena uyintombi yakhe nina 5 years ithandana. Wetapaza, wetapaza, ungangilingwe. Nangu Grand P kundanela ku Facebook. Ziyakhala-ke manje. Wengane, wengane, ungangijwayeli kabi. Nalento yoshoda kathi imbuzi ikhishwe isizwe. Yazi na, phuma, ngithi phuma. Usuyamxosha manje. Usuyamxosha manje. Wena uthe intombi yakho. Kodwa nawe uzohamba la ekhaya. Umuntu swadlala omagic kanje. Hey, mebebuka mina babona ukuthi ngisilima. Umuntu ufike ngimnikeze into. Abe namandla. La mandla siyafuna ukuwasebenzisa kumina futhi. Hey, bazobona. Hawu. Masineka. Hey, hey, hey. Habe. Hamba kahle. We baba. Awususa leli tshe lakho leli. Ah, Ingane yami iye ngigona Eh, ingayikhulu. hey, angabe ngigona zonke izigodo engazazi mina. Masineka mngani wami. Ngize la kuwena ngizozehlisa. Ungibona nje ngiguqe nangamadolo omabili. Ngizoyithoba mngani wami. Ngizoxolisa ngesenzo sami esibi engasenza kuwena ngicela intethelelo mngani wami. Nawe uyazi ngisizo wena la emphakathini. Wo magic. Ngiyakuzwa uthini ngani. Kodwa mfowethu uqolo lakho lamukelekile nhlobo la. Masineka mngani wami, kwangathi pho awukho right emoyeni. Hey magic mfowethu. Ngiphuphe ngidla. Hayi bo. Uhlezi siphupha sidla kanti. Hey mfowethu emva lokho ngigulela ukufa. Hayi bo. Kodwa into engingayisho mfowethu advice enginganikeza yona ukuthi ningabe ukuthatha ukude ephupheni. Hayi bo Masineka. Uphupha udla wase uyagula. Yeah. Ngoba ngihlezi ngilambe kanje. Ngeke nginqabe ukudla mina. Yena ngeke ngizwe kuthiwa khona umuntu odla ephusheni. Yazi sizoxabana. Sizoxabana. Hayi ngiyakuzwa mngani wami, awusali ube right. Ngisacela indlela nami ngisafuna ukuyocambalala. Ya, asabe mfana khona sothi ucambalala. Oh. Bethi, Sho, emadoda. Ngiyakhumbula ukuthi ngitheni? ini? Ningalinge nikuthathe ukudla ephusheni madoda. All right, hayi ngiyakhumbula, ngiyakhumbula. Yamshana. Kanti ngiyakwazi ukubingelela namhlanje. Kanti wena bulindeleni? Ngihlezi nisiphuca imali mese esitolo. Today ngoba ngiphethe amanzi, aningiphuci. Hawu. Kanti nibangani namanzi vele. Hawu. Ngoba ngiphethe isitha sena amanzi. Ngomkhulu wempandla, ngekhanda lathi uqamqama. Wena mfana, ngithe kwanekuwezi. Umuntu adlala amagabada njengawe. Cabanga ngiphupha abantu, bengipha ukudla. Wenza njani? Wakuthatha? Cha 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 cha. Mane ngacabanga wena ukuthi asingakuthathi ukudla ephushweni. Oh, kanti ngqonjana yakho mfana wami iyasebenza kuleli khanjana. Hayi wenze kahle mfana wami wangadla yazi. Kodwa usukutholile kona ukuya ngaseswini. Cha, bengakali. Hey mfana wami sizoshaya lesimali sakho. Adlule lapho. Kodwa uphupha udlani? Ngiphuphe bengineza ama-chips namakhekhe. Mfana wami, akona-ke ephusheni ke la. Yazi? Mina nginomfudumeza. Gaxa umfudumeza, phela kufana. Oh shit! Oh shit! Hayi, hayi ndoda. Hayi. Sengizamile nakho. Nakho engizamayo. Oh hey. Hayi sibonga. Hey, oshale simali sakho. Hayi. Ijele alona umshado, ukuba umshado. Athani, siphi isipuni? Sifunisani manje? Ziyakhala phela manje. Ziyakhala. Awubathi ngiphetheni la? Hayi bo mfana wami. Awungena, awungena. Waphatha kahle kanje. Waphatha kahle kanje manje mfana wami. Isipuni phela Thani. Hey bo. Ukuthatha manje lokudla. The last time I check, le ikhabe esinosawudi kuphela lo boshwe ngeyofinto engawucela kaMasinela. Hayi. Phiwa uMasineka Thani. Hayi bo. UMasineka. Hayi bo kanjani? Ngithe kuyena ngiphuphe bengineza ukudla. Uma wangineza ngempela. Oh, uthe uMasineka uphuphe bekunika ukudla. Ya. Yena usekupha ukudla ngempela. Yeah. Iplani ke loyo, awubumosha nami nami ngisakuyena. Ibumosha. Isipuni. Thatha isipuni lapha mfana. We Masineka. Masineka. Hayi kubi mngani wami. Hey. Masineka. Hey manje manje, yini manje? Hayibo. Yini, kwenze njani? Hayi, amaphupho mngani. Manje. Hayibo. Kubi Masineka. Kwenze njani? Khuluma. Masineka mngani wami. Hayibo, hayibo, hayibo Masineka. Yabo ngilalele lapha Masineka. Ngilele ubuthongo obude kabi. Ngiphupha abantu bangijaha ngokudla, ngiyaqaba ukudla, abantu bafuna ukunginika ukudla ngenkani Masineka. Angiyazi into enje Masineka. Hayibo. Wenza njani Magic? Masineka bengizokwenza njani? Ngoba kuvele kwafika isithombe sakho Masineka usitshela sihleli khona la emnyango. Uthi asingakuthathi ukudla ephusheni. Ngavele ngabona ukuthi okay akuvele ngiphaphameke ngigijime ngize kubona ngizokutshela angikuthathanga ukudla Masineka. Hayi Magic mfowethu. Masineka. Relaxa mngani wami, relaxa futhi. Okay. Zokunikeza ukudla futhi, uyazi? Ngempela. Ya, khululeka. Awu. Hayi khululeka mngani wami, hayi. Uthi angifuni mina mfethu. Ngani njengomakhelwane bami. Ah, inkosi ikubusise. Hayi na mfethu isinkwa lesi. Nane ram. Sinkwa lesi sasala kumina lesi. Last week mfethu. Oh, Masineka. Ukathe ungibuyisele irama yami osuqedile. Oh, Masineka ngiyabonga. Ya, mfowethu. Ngiyabonga makhelwane. Udle mfowethu. Inkosi isibusise makhelwane. Hayi, okay. Inkosi isibusise makhelwane. Amen, amen. Wena inkosi iyokubusisa. Amen. Sengizodla makhelwane. Irama yami ibuye. Izobuya irama. Hamba makhelwane, hamba hamba. Inkosi isibusise. Hamba Magic, hamba. Ziyakhala manje. Hayi uma singasibabeka. We Dabas. Dabzoso. Buka la. Buka la. Uyithathephi? Ziyakhala ke manje. Ziyakhala. Izinto Uyithathephi? zihamba. Ngithathe kumasineka. Le plan onginike yona. Ngifika ngasebenzisa yona nami. Zikhala ngempela ke manje. Ungiphila umfudumeza. Ungiphila umfudumeza. Hawu, Vele abantu cela. abanje bafanele umfudumeza thina sifanele izinkwa. Hawu, Okay. cela. Mtshobelo. Ya, yeah. Yazi phela yona indawo ngathi right nje le eyikhosombe right. Ya, Ukuthi singaqeshwa kuyona. kodwa mfethu first zami indawo ukuthi sikwazi ukuma. Ya. Ya. Bese ngathi nje besijikela ngale yona indawo ngale esingare- kwehlathi, ya, wo. Asifaka. Ngayithola. Yebo, ngathi seyisa besathi yona le ngathi esitolo manje. Bethi yona phela le yakuyona phela iyona desizansi lapha. Eh, iyona. Indaba Sibisela amanzi. Ya, indaba singakuyona bese uyiphezulu. Asambiseke. Ayisifake. Yes, wena ntombazane. Esayi methu ngayo esitolo. Nika nisondele, ngizonibhunyela ngawo. Jesu! Ngayithola iplani yokuthi amaphara engangibambi inkungu. Ayawasaba amanzi. Musukhala. Musukhala Dabas. Ngoba umfudumezo udle wena. Nami-ke lo 5 stars ngokuthiwa masine akawudli. Angazi ukuthi ucomplainelani noma wona lesi sihlahla sigcwala. Agcwali la. Ufuna ukukhuluphala, ubhizi ukhuluphala ngekhanda kodwa kodwa yonke into ifuna idliwe wena. Hayi, wedabhazi aze ngibonani mina la. Uma siname ekwazi ukusinikeza ukudla. Asinike izinkwa, asinike imfudumezo. Shuthi engasinikeza imali. Yazi Magic. Ingasinikeza nezindlu, aphinda sithele imoto. Dabhazi. Cabanga ngathi ngicabangayo. Ya, cabanga yona. Awuvele uhambe. Ziyakhala ke manje. Ziyakhala. Noma kuthiwa ziyakhala. Phathe nerama yakhe. Masinaka. Kubi. Kubi. Kubi mngana. Hayi. Hayi. Hayi ngeke. Masinaka kubi. Hayi. Ngicela uqale ngibuyise irama yakho before kuchaze isitori sakho. Nayi irama yakho. Ngikushiya siyokhuthuluza nawe. Njengoba usukhuthuluza intombi ngenalutho. Sekwenze njani ke manje Magic mfowethu? Hayi, awu awu khuluma. Kwenze njani? Masinela. Hey, sebevele bakuphinda futhi lokho. Bavele bakuphinda Masinela hawu Nkosi yami. Ima, ufuna ukuthini mina? Sebekuphindile futhi bakujaha ngokudla mfowethu. Masinela. After sengidlile isinkwa sakho ubungiphe sona. Ngithi ake ngithi nje 1 minute. La ngithi ngiyazumeka khona hayi abantu bayangijaha Masinela. Ngisabaleke bayangijaha abantu bayangijaha abantu. Abangijahi-ke ngokudla kulokhu. Bangijaha nemali Masinela. 20 million wonke Masinela. Kulo 20 million ke cabanga. Bathi angithathe u10 million ngunike wena. U5 million kube owami, then u5 million kube okadabha uDabhasi. Manje wena wena wenza njani? Uyithathile ke imali? Masinela. Ngivele ngacabanga wena mngani wami sihleli khona la emnyango. Ukuthi wena wathi asingadle ephusheni. Ngavele ngacabanga ukuthi shuthi nemali kwakumele siyithathe imali bebesinike ephusheni. Masinela. Ewena, buyela khona. Uyolanda u-10 million wami. Jesu! Kulelo phupho lakho. Buya la khona. Ngeke unginike imali. Uhambe kulela phupho. Hamba. Hamba, hamba, hamba. Kushana ngale rama bantu. Imani bafethu. Yazi kodwa la ngakithi sinenhlanhla ngoba azikho iy'nhlanya. Hayibo, animazi nisinqomo noSteve. Hayibo, bahlanyeni lapho. Meke wathi bayahlanya, ngiyakutshela. Ngizowukhomba lo. Leyo la manzi. Amanzi konke. Amanzi konke. Kanjani? Asasa kanjani? Asasa kanjani? Ewa! Okay. Hayi, Eva, mina ngizosoba. Oh, ngithwase wena. Ngizosoba. Angithwase wena. Ngithwase. Hayi, asaveli. Asaveli. Bami lo ngizothwasa ba. Ngithwasa mina, ngithwasa. Ngithwasa. Ayi, ayi, ayi. Ayi. Ngade popeni. Cha yiba phela. Akathwali mina. Ngithwasa mina. Manje mina ngizothwasa ubani? Yabo? Yabo? Bazama ukuthwesana kodwa mengasubasiza bazokubhokela. Sanibonani bobhuti. Awu. Yebo mfana wami singakusiza ngani? Cha, mina bengifuna ukunisiza nginithwalise. Oh. Ubona ukuthi thina sikwazi ukuyithwalisa. Noma mhlawumbe siyahlanya. Lo mfana vele ade ngathi usijwayela kabi lo mfana lo. Shuthi la siyahlanya emakhanda kahle. Shuthi siyahlanya thina. Asikwazi ukuyithwesa. Ngikutshela ngastawoti. Hayi, kubi la. Hayibo wemadoda. Kanti niyahlanya yini? Ngingathuswa kanjani nibabili? Hayibo, stawoti. Wayisuse inkulumo. Hayi, uthi ngixoshe obhadi. Oh. Uthi siyahlanya thina. Cha, mina bengifuna ukunisiza. Kodwa ngibona ngathi vele niyahlanya. Siyahlanya Siyahlanya thina. Oh. Uzube nami Uzube nami uzafika usulogcina Ye uhluphekeli wami ngakhala ngoJehova wami ngoba nguye kuphela owasusizilwa ngisuka phi ngiyaphi wathatha inhliziyo eyitshe wafaka inhliziyo kamoya ngabe kade ngafa zingicela phansi isitha sami uzube nami uzube nami uzube nami uzube nami uzube nami uzube nami ungivikele esitheni sami uzube nami uzube nami uzube nami Uyazi enza njani? Okay, angimtshela ukuthi mesuka la. Khula. Awusho, fine guys, ngicela awuphuthu. Eh, sengikhohliwe. Mfana. Amandla ayibo, I miss. Hey ndoda, umuntu ulele phansi. Uswele ngisho imali imali yemibhoro mfethu. Eish. Lutho, wena unekhanda elingaka. Hayibo. Okay, ngizoyisho noma Ngathi ish. Yabona mfethu, mina ngina 10. Bashaye bonke ngesicubu. Qhamuka isiphezulu. Wena mfana, sengizokushaya ngempama-ke manje. Ngizocisha ibani ngiyakutshela. Mukwa ngishaya ngempama. Ingane yakho Lengalo. Munga ngishaya. Ekhanda. Hayi uyabona ngempela se. Yabona ningibhedela nje. Ngiyabhedela ayikho into. Abafuthi lempukane yini? Istakile lapho noma Angazi nami yini. awuyibambuyile slow. Ah, Hayi asikayi Okay, it's fine ngiyakuthanda. nazo. Sithandwa sami. Buya woza la. Se Eh eh, amakhanda awawayisi inhlobo. Akha stawoti wena lo nukayo. Umdala ngaka. Uhleka Vele wena baba, udlala umona nje. Mhlawumbe noma ish. Angiyindawo wemuntu enganembi engathi yakhiwe ngensila yephara. Action. Action. Imimi. Action. Yebo. Ish, ukuze phansi. Hawu. Hayi ayikho lento abayi. Nayi rama yakho. Ngikushiya siyokhuthuliza nawe. Njengoba usukhuthuliza intombi ngenalutho. Ngavele ngabona ukuthi kusho ukuthi asingayithathi imali ephusheni. Ngiyabona wena. Shaya. Sesiyahlanya thina.